Molweni sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Asibonge maniphila bafethu. Umfoka Mkhonza lo nibingelelayo. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngokuthini bekhona la. Ngokusupporta i-channel yami ngayo yonke indlela enenza ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi abangasubscribe baqhubeke basubscribe. Ngiyabamukela nabasha abasubscribile already. Thank you so much guys. If you haven't subscribed, please do so. My comment section. Ngiyabonga ukuthi niyakhomenta, niyadiscussa everything esixoxala. Ngiyabonga kakhulu guys. Ningayeki niqhubeke. I enjoy the discussions. Nami ngithake ngiphawule nje ngodaba luka Trump, Donald Trump. Njoba sibona nje kunalesimo sokuthi uTrump manje ubhulisha eSouth Africa. Uzokhumbuleka ukuthi MK Party ibe ngelinye lamaqembu epolitiki amamukela uTrump ukuthi agcotshwe again ukuthi azothatha ihlandla lesibili njengomongameli wase-America. Because bekukholelwa ukuthi kunezinto ezinhle ezanazo njengokuthi uzolekelela ekutheni kuphele impi eseyidonse isikhathi impela phakathi kweRussia neUkraine. Okunye lokho bekuwukuthi kwenze iMK yakwamukela ukuthi uTrump angabuya embusweni. Bamcongratulate and all that. Kodwa manje mawuthatha ukubheka indlela uTrump enza ngayo manje uyasibhulisha kakhulu siSouth Africa. Lemthetho lena lokayishaya ebonisa ukuthi iSouth Africa kumele icindezelwe. Ingenza nami manje ukuthi ngiphawule ngoTrump ukuthi uTrump engathi ufuna ukuba inkinga manje ezweni laseSouth Africa, ufuna ukuba inkinga ngempela. Uqale ngakho lokuthi athi uzonciphisa noma akhathe off usizo oluza eSouth Africa lo bizwa ngeUSAID, kakhulukazi indabeni eyithinta iHIV and AIDS. Siyabona ukuthi kuningi lapho umthetho ushayile ofuna ukucindezela iSouth Africa. Ngiyezwa nokuthi khona nabantu asebaphelelwe nayimisebenzi ngenxa yalesinqumo sika Trump and all that. Kodwa lokho kusukela kuphi? Kusukela ekutheni kube nale expropriation bill le esayinwe uPresident Ramaphosa eyacasula uTrump kakhulu. Sibonile kamabhunu ehamba eya eAmerica eyoreporta ukuthi eSouth Africa ngathi ayahlukunyezwa and all that. Isuke lapho yonke lento mawuthatha ukubheka. Kanti okunye mawungathatha ukubheka nje ukumcasula uTrump yikho ukuthi vele iSouth Africa ku-BRICS. Njoba iku-BRICS nje kusho kona ukuthi kunezinto eziningi ezizophazamiseka ebudlelwaneni beSouth Africa neAmerica in terms of ukuhwebelana phakathi kwalamazwe amabili. So uyabona ukuthi uTrump ungena nje esihlalweni vele uza nezinto eziningi abonayo ukuthi kufanele abhulishe iSouth Africa njengamanje ukuze kwenzeke izifiso zakhe. Manje ke siyayibuka lento ukuthi engathi izoba inkinga uma izoyeka uqhubeke ngalendlela. Ngathi izoba inkinga ngempela uma izoyeka lento iqhubeke ngalendlela ngoba kahle kahle uDonald Trump lento afuna ukuyenza eSouth Africa isenza ukuthi nathi manje sisukume sifuna ukudefenda izwe lethu. Uma ubheka iSouth Africa njengamanje kufanele ikhethe phakathi kwezinto ezimbili ukuthi ithobela uTrump noma ithobela iAmerica, ishintsha amapholisa awo ukuthi abe aligned noma ahambisane nezifiso zaseWest noma nezifiso zama-imperialist, ngoba ama-imperialist amazwe afana noAmerica
akholelwa ukuthi izinto zonke kumele zenziwe yibo. Uyabona lo ukuthi uma ngabe umuntu kunguye onemali nihamba naye afuna ukunishayela imithetho ngoba azi ukuthi yena unemasela phezukweni angenza noma yini, into efuna ukwenziwa eAmerica leyo angeke ke siyivume. Yabona njengamanje isikhathi esiright kakhulu sokuthi iSouth Africa is align ngokugcwele namazwe ase-East. Vele iphuma iphele ey'ntweni zase-West ngoba uma ungathatha ukubheka i-West ifuna ukusebenzisa manje umnotho ukuthi icindezele kakhulu iSouth Africa ngoba manje uma ngabe iSouth Africa ingashintsha ifuna ukuthi yenze izinto ezizojabulisa i-West noma ijabulise bona Trump labo, abantu ba-South Africa angeke baye phambili. Sinezwe lana esiliranayo ukufuna liye phambili kushintshe iy'mpilo zabantu abamnyama. So uma ngabe i-ANC ne-DA njengoba zisemandleni njengamanje zingeke zenze lokho okuzovikela abantu balelizwe oningi labo kungabantu abamnyama, soba nenkinga ngempela. Simbhekile ke ubaba uRamaphosa negovernment yakhe ukuthi yini abayenzayo njengamanje ukuqinisekisa ukuthi iSouth Africa ama-policies ewathathayo nemithetho eyishayayo evuna umuntu omnyama kuyaqhubeka kuya phambili. So sizimisele kakhulu ukubuka ukuthi futhi siyifake under pressure ukuthi igovernment yase-South Africa ingenze iy'nqumo ezizovuna abahlukubezi abafana noTrump abahlukumeza umuntu omnyama njengamanje. Okunye ke ngifuna ukusho le ndaba yokuthi kukhushulwe iVAT. Siyabona njengamanje engathi i-ANC ibhizi inxanxa amaphathi ukuthi kuphasiswe le bill yokuthi iVAT ikhuphuke. Ngazi noma into kanjalo kodwa ngizwile ukuthi kunebill okufuna iphasiswe eParliament. Engicabanga ukuthi iyo le VAT mangaphosisi. Siyabona ukuthi i-DA vele ishaye yayibeka le indaba yokuthi kukhuphuke iVAT. Engathi into ye-ANC mawuthatha ukubheka asiboni khona amanye amaqembu ayisupportayo lento i-ANC ngaphandle ko-IFP bathi konke kuhle ayikhuphuke iVAT and all that. Singabantu base-South Africa uma singayivumela lento yenzeke siyobe sisenkingeni ngempela. Kodwa ngifuna ukuphawula lokhu, i-DA makuwukuthi ayifuni kuphakama iVAT wokwazi ukuthi hhayi ngoba kuwukuthi icabangela thina njengabantu abamnyama, no, icabangela onxiwankulu, icabangela labo already abavele badla izambane likaPondo abayi-part of i-DA. Abafuni ukuthi labo bantu labo bakhushukelwe iVAT, ikakhulukazi ngoba iVAT izokwenza ukuthi mangabe ikhuphuka nabo ba-affecteke njengathi. Kahle kahle asibe nawo lo mqondo ukuthi mangabe kuthiwa i-DA kahle kahle ilwa nokuthi iVAT ikhuphuke, ayilweli i-DA ukuthi ilwela thina njengabantu abamnyama, cha, ilwela abantu bakubo. Ngoba manje sekubonakala ngazuthi i-DA izwelana kakhulu nabampofu, akona lokho. Iyazi i-DA ukuthi ivikela ubani, kodwa lo emvikelayo akusiyo umuntu omnyama. Yebo nathi asiyifuni iVAT ukuthi ikhuphuke, izosicindezela kakhulu, izosilimaza. Ngizwile nokuthi nogesi uyakhuphuka nge-1 May. Sazoba nzima ngempela bafethu. Kodwa nje ngingathanda ukusho kule video ukuthi ugovernment wethu wase-South Africa kufanele sufakele ingcindezi ngempela ukuthi zonke iy'nqumo ozozenza zivune abantu bakithi. Yiloko nje sizokwenza, ikakhulukazi thina njenge-MK. Sizobheka ukuthi ngoba ubaba uMsholozi wasisiza siyi-South Africa wasifaka ku-BRICS. Sizobheka ukuthi le government ke le eholwa uRamaphosa izoqiniseka yini ukuthi njengoba isimo sesinjena amazwe ase-West sesinjene nezwe lase-America, izoqinisa yini ubuhlobo bayo iSouth Africa namazwe afana no-Russia namanye ase-East njalo njalo, China and all that.
ngoba isikhathi lesi esikahle sokuthi buqine kakhulu ubuhlobo namazwe ase-East. Njoba manje sekuneyinkinga e-West, i-West kufuna ukuqhubeka la yagcina khona nokuthi isihlukumeze Afrika. So iloko nje ngithanga ngikuphawule, kufuna sibheke igovernment ya seyibhekile njengamanje ukuthi izothatha ziphi inqumo kuya phambili. Yayibona. Sifuna ukubona ukuthi iya kuphi. Uma futhi ingakwenzi lokho soyifakela ipressure ukuthi ikwenze ukuthi iqinise ubuhlobo ne-BRICS South Africa. Konke ekwenzayo iqinisekise ukuthi ikwenza ne-BRICS. Soba nenkinga mangabe kungenzeki lokho. Umfowami Khonzakelo yiloko nje bengifisa ukuphawula ukuthi angeke size sivume ukubhulishwa oTrump. Kunokuthi mhlawumbe sivume ukubhulishwa oTrump sigcine sizithoba senze intando yabo. Singamane sihlangane namazwe ase-East afana noRussia noChina namanye siqinise ubuhlobo bethu lapho kuya phambili. Ngiyabonga kakhulu. Please share, subscribe and comment. Umfowami Khonzakelo niphile bafowethu. Thank you so much.